Sanibonani, siyanibingelela. Ukhona-ke okwabuza ukuthi ngabe kusho ukuthini iphupha upheka ipapa lisha? Iphupha upheka ipapa lisha, lelo yiphupho elisuke libika ukuthi empilweni yakho kuzovela amathuba amahle wena ozowamosha ngezenzo zakho ezimbi. Abantu-ke abaphile abantu. Leli phupho-ke lisuke likuxwayisa ukuthi naka empilweni, noma ukhuluma lapho ukhuluma, naka lapho wenza okuthile, usebenza naka. Iphupho leli elisuke lilethe isexwayiso ukuthi yiba umuntu o-focused noma umuntu onakayo izinto, ngoba kusuke kuzomosheka ngenxa yokunganaki kwakho. Abantu-ke abaphile abantu. Ngiyabonga.